Kuqinisekisiwe ukuba kubhubhe abantu ababini, omnye wonzakala ngokumasikizi emva kokunyathelwa yilori ibizama ukudlula kwimiqobo ebimiswe ngabahlali abaqhankqalazayo kwihostele yaseDiepkloof ngentseni namhlanje. Esi sehlo senzeke ngethuba abahlali abavutha bhengu umsindo bebheka ezitalatweni kwaye bevala indlela iDiepkloof Interchange bekhalaza malunga nokuqhwalela konikezelo lwenkonzo ezingundoqo kula mmandla. Ingxelo ikwabonisa ukuba kuphangwe iilori ezintathu kwaye kwabakho nobundlobongela ngexesha loqhankqalazo. Ithi ingaba inkulu ingabe isazekela umoya ophansi kubahlali basehostela laseDiepkloof kulandela ukuphangalala kwababili namhlanje kwisiteleka. Umsuka walesi siteleka uza ngemuva kokuthengwa kwengxenye yalo mhlaba okubikwa ukuthi uthengwe inkampani ezimele. Usihlalo wasehostela uSibongiseni Khoza ulandise kanjena ngalesi sigameko. Kuningi nje engizothi abahlali bakhala ngakho. Oqala nje ukudemolisha iblock lebihlala abantu. Then emva kalokho ayabe sakwazi ukuthi iqhubeke nokukhandwa lo block. Kusenjalo ikhansela lendawo libe selinxusa umphakathi ukuba wehlise umoya ngalesi sikhathi. Ukufa ubaba nje esekashonile bengamelanga iziyenzeke nokuyenzeka namhlanje because ubaba uyazirecyclela la uhlala recycler and iba buhlungu lento leyo ukuthi this thing could have been avoided. But nakhona ngiyacela nje ukuthi umphakathi wehlise umoya because namanje ugesi wabo uqhumile anyeke ize i-city power izolungisa if kusesene unrest because wonke umuntu uzama ukuvikela impilo yakhe. Kanti kokhulumela amaphoyisa aseGoli Lieutenant Colonel Mavela Masono uthi ke sebamtholile umshayeli weloli kanti basaqhubeka nophenyo ngalolu daba. Uyasho ukuthi uThemba kangaphakathi ehostel basiphosa ngamatshe abantu bazama ukumstopa. uThemba kazama ukubaleka abe sekashayisa abantu ababili oyiwani umshayise ngaphakathi ehostel owesifazane so walimala wayiswa esibhedlela so owesibili ukuthi ashayiswe leyo truck uyelo esimbona khona la so uye waba sekashonela khona la ehostel. Njengamanje uyedwa usalimele kulesi siteleko kubeka ukuthi owesifazane osesimeni esibucayi esibhedlela kanti ke icala elivuliwe olodlame lomphakathi. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu ngiseDiepkloof.